Thokozani emakhaya, nibingelela ukho kuMahlase. Ngithi namhlanje ake ngibuye sibambe elinye iphupho. Leli iphupho leli elokuziphupha unqunu. Uma kuwukuthi uziphupha unqunu ungagqokile, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona iy'ndaba zakho ezizovela obala, noma iy'ndaba lezi kungenzeka ukuthi iy'ndaba ozifihlile eziyimfihlo kuwena, noma kukhona okuthile okufihliwe ngawe okuzovela obala, mese kuhambe kukuhlaze kube yihlazo kuwena, kukuhlaze nasemphakathini. Uma kuwukuthi uphupha ubona omunye umuntu enqunu, uma lo muntu kuwukuthi uwubulili obufana nobakho, umzekelo, uma kuwukuthi uwumuntu wesifazane uphupha ubona omunye umuntu wesifazane enqunu, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona okuthile okuzokujabhisa, kukhona iy'ndaba ey'thile ezizofika kuwena mese ziyakujabhisa. Lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona into ethile ezofika ikuhlale kabi emphefumulweni, ikuphathe kabi kakhulu. Uma kuwukuthi uphupha ubona omunye umuntu enqunu, lo muntu lona ubulili obungafani nobakho, umzekelo uthola ukuthi umuntu wesifazane uphupha ubona umuntu wesilisa enqunu. Lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona abantu abakusebenzisela imithi emibi, kukhona abantu abasuke besebenza ukuchitha izinto zakho, bakusebenzisela izichitho. Uma kuwukuthi uphupha ubona ingane enqunu, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona umoya womntwana, kukhona umphefumulo womntwana owaphuphuma ohlobene nawo ekudingeka ukuthi uhambe ulungiselelwe ukuze ukwazi ukuthi uthole ukuphumula. Uma kuwukuthi uphupha umuntu eqimbile, uqimba ungagqoki ngenhla, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona abakuphambanisela izinto. Uma kuwukuthi uphupha umuntu oqimbe ngenhla, kuwukuthi lo muntu lona umuntu owubulili obufana nobakho, umzekelo umuntu wesifazane uphupha ubona omunye umuntu wesifazane eqimbile engagqokile ngenhla. Lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona abantu ohlobene nabo or ozalwa nabo abakuphambanisela izinto, abakuphehlela amanzi amnyama. Asithembe ukuthi kukhona lapho esikhanyisa khona, sithi akudede ubumnyama kuze kukhanya, kukhanye njalo, kukhanye ekujuleni kwemsamo. Makhosi.